Gulukudu sanibonani. Ninjani? Niyaphila. Let's hope niyaphila nonke bafethu. Mfowethu Mkhonza nibingelelayo. Ntambama nje ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe khona la. Ake nginamukele futhi nonke nina abasha eningenile la as subscribers to this channel and also as followers ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu good people, ngiyabonga kakhulu ngesupport yenu. Ngicela ukuthi niqhubeke ne-subscribe siye phambili sikhulise lama channel wethu esixoxa kuwo kahle kangaka. Ngiyabheka ama comments wenu. Kuhle kakhulu i-engagement ekhona laphana. Iyo engenza ukuthi ngenze more videos njengoba nje namhlanje ngizokhuluma ikakhulukazi ngezinto ezikhulunywa abantu kuma comment section. Uma nginotice lapha ku comment section especially ake ngikhulume ngevideo yami engigcine ngayo ukuyi-uploada la izolo. Lana ngikhulume ngendaba yokuba imember MK Party. Ngathi ngikholelwa ukuthi even izimo zinje abantu abasupporta iMK ngeqiniso nabantu abathanda umsholozi nabangamthandi nje kuphela kodwa abakholelwa ngempela entweni ayishoyo, abakholelwa kakhulu ku vision yakhe. Ngithe mina angiboni lawo bantu ukuthi bangashaykheka kalula bagcina mhlambe begive upile bashiya iMK. Angikukholelwa lo. Enye into engikholelwa ukuthi even laba abathi bayishiya iMK bazoyeka ukuyivotela and stuff. Ngikholelwa ukuthi kungenxa yobuhlungu excuse me, kungenxa yobuhlungu ababuzwayo mhlambe ngenxa yokuthi izikhalazo zabo babona sengathi azinakiwe kwi-MK Party. Babona ngathi izinto abayisuggestayo azinakwa noma mhlambe az-addresswa ngokuqondile. Yayibona? Okay. Siyazi ukuthi MK Party ine spokesperson. Ubaba uNhlamulo Ndlela. Useke wavela recently wayenza interview no Clement Manyathela. And then ke wachaza onke ama developments abekhona kwi-MK Party recently. Waqaqisa ngendaba okuyiyona enkulu kakhulukazi engicabanga ukuthi ithinte abaningi abangama supporters e-MK Party, indaba ka Floyd Shivambu. Iba affect kakhulu abaningi. Ngeke size sibaleke eqinisweni lokuthi abaningi namanje bakholela ukuthi uFloyd Shivambu akazange atreatwe ngendlela eright kwi-MK Party. Okay, babodwa abacabanga ukuthi uFloyd Shivambu bekungafanele iMK Party ukuthi ivume ukuthi ahambe kwi-MK Party mhlambe njoba sazavule neqembu lakhe nje elisha mayibuye. Yebo yena sabiza nge-consultative process but it's clear ukuthi uvula iqembu lakhe elisha. So kukhona abakholelwa ukuthi ukudedela uFloyd kube imistake enkulu. Babodwa abathi hayi good riddance. Siyabonga ukuthi uhambile kuzoshaya umoya ku-MK Party. So uyabona nje kunezinkulumo eziningi ezikhona. Abantu bahlukene phakathi kwe-MK Party ngendaba kaCommander Floyd. So abanye bathi bayamsola uFloyd ngokuthi ku-MK Party abezela ukuzoyidivide ingakho vele kunje njengoba isi-divided nje blame kufanele iqondiswe kuye ngokuthi enze izinto ngendlela abenza ngayo ngoba ukholelwa ukuthi uFloyd bekazenzela nje umathanda ku-MK Party engaconsult shintsha amagama abantu
IEC nakuphi kuma-structures e-MK Party kuphi ezenzela nje ngaphandle kokuhlangana ne-leadership ye-MK Party kuvunyelwana. Bathi-ke ngako konke lokho abe-divide i-party. So kunalezo yinsolo nje sizwile nezinye bezishiwo uMhlamulo Ndlela. Kodwa-ke noFloyd simzwile ezidefend naye wakhala ngokuthi sorry mafethu umuntu akekho right man. Wakhala ngokuthi uFloyd i-MK Party kahle kahle kunzima njengamanje ukuthi angayitrusta njengephathi engashintsha impilo yabantu abamnyama bakhulule ebuqilini obungokomnotho. So in its current form kusho uFloyd MK Party ngeke uyethembe ngoba ibonakala ilawulwa kakhulu umndeni wakaZuma. Akakubekanga straight ukuthi ilawulwa umndeni wakaZuma but njengoba belokhu aphinda ukuthi ama-decisions MK Party avela kwifamily, obvious ukhuluma ngefamily yakaZuma lapho, there's no need ukuthi sibe sifunisela ukuthi abekhuluma ngobani. So enye into ayishoyo nalabo ahamba nabo lapha aye nabo kumayibuye abasuka ku-MK Party, uthi uhamba nabo bakholelwa entweni efanayo nale yakholelwa kuyo ukuthi MK Party ilawulwa kakhulu umndeni wakaZuma. So kuningi bafethu. So njengoba ngenza le video ke le ngithi ake ngiyenze le video ngoba akusizi ukuthi sithule, kumele ukuthi siqhubeke sikhuluma le ndaba ngoba at the end of the day sifuna ukuthi MK Party abantu baqhubeke bayithembe babe ne-confidence kuyo. Ngiyafisa mina njengomfo kaMkhonzo ukuthi kungenzeka into efana nale ku-MK Party. Angazi ukuthi i-leadership ye-MK Party icabanga kanjani noma yini eyiplaнаyo njengamanje, kodwa ngikholelwa ukuthi kukhona okuplanwa i-leadership uku-addressa onke lama concerns akhona ku-MK Party njengamanje. But ngikholelwa yilokhu, ngikholelwa ukuthi i-leadership ye-MK Party ikakhulukazi uMsholozi, ngicabanga ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi ayi-addresse specifically indaba yama-decisions e-MK Party, ayi-clarify kahle ukuthi ngempela iyini i-role ye-family yakhe kuma-decisions enziwa yi-leadership. Mangikhuluma ukuthi iyini i-role ye-family yakhe la ngikhuluma ngaye uMsholozi, ngiphinde ngikhulume ngoDuduzile ngoba yibona aba-prominent abangama-prominent members esibaziyo be-MK Party lapha kwaNxamalala. Uma nje angakacacise a-clarify uMsholozi ne-leadership nje MK Party ilekelele ngoba uFloyd u-accuse i-leadership ye-MK Party, sorry u-accuse ifamily yakaZuma empeleni ngokuthi ifike overrule noma ichithe inqumo ezenziwa i-leadership. Usho njalo uFloyd uthi ifike overrule ama-decisions enziwa i-leadership ifamily yakaZuma bese kuma lawo ma-decisions akhulunywe ifamily kungasami lama-decisions enziwe i-leadership emhlanganweni. Usho njalo uFloyd mangabe ngingaphosisi. Uthi-ke ngenxa yalokho i-movement le ngeke iziye ndawo, usho njalo ngeke iziye ndawo. Yabona nje uze wabonisa ukuba emotional mayesekhuluma ngezinto ezenziwa yibo Nhlamulo Ndlela nabo Duduzile, nakuba abengababizi straight ngamagama kwesinye isikhathi, kodwa
bekuvela ukuthi ukhuluma ngabo kakhulukazi. Manje-ke ngiyafisa ukuthi kwangathi kungake kube nje like, excuse me, angazi sort of a press briefing or something, angazi. Lapho nje i-MK Party leadership ingavela ike izokucacisa ukuthi ingaphendula ithini kulama allegations avela kuFloyd, not just kuFloyd kuphela, because even uFloyd engakafiki ku-MK Party, MK Party, beyilokhu ikhona inkulumo ethi i-MK Party kahle kahle ilawulwa ikakhulukazi kaZuma than ukuthi ilawulwe ama-appointed leaders wayo asebenzisana nomsholozi. So kwangathi kungake kube naleyo clarification because kunabantu abakhuluma ukuthi iy'nqumo ezenzeka ku-MK, especially uDuduzile, akumele sibaleke kulelo gama, especially uDuduzile bathi uDuduzile unesandla esikhulu uma kwenziwa ama-decisions e-MK Party. Sike sezwa even uDr Khehlelezi inyanga enkulu ethi une-role enkulu uDuduzile ayidlalayo kwi-MK Party. Enye ye-role ayidlalile recently uDuduzile ukudiscover ukuthi uFloyd kahle kahle kwi-MK Party akezanga ngendlela e-right. Kukhona izinto ezithile ezadiscover uDudu, yingakho uDudu agcina esenempi noFloyd ngoba wayesembonile ukuthi uFloyd kahle kahle ufana negundwane elingene ngephutha la kwi-MK Party, yayibona. So in short, ngoka-Dr Khehlelezi uDuduzile Zuma ngempela ufana nayo injini ye-MK Party, uyena oyiso noma oneso lokhozi okhona ukubona ingozi ezayo ku-MK Party bese eyayiphebeza ingaka-destroy yonke into. uDr Khehlelezi cishe uyibeka ngaleyo ndlela uma ekhuluma ngoDuduzile. Bengimlalele kuphi njalo ekhuluma lokho, bengimlalele ekhuluma ku-interview ayenze no-DJ Sbu lapha ku-YouTube channel ka-DJ Sbu, The Hustlers Corner. Ya, ukhulumile ngendaba ekanjalo ngoDuduzile. Kodwa uma umlalela kahle iyakutshela lento ukuthi indirectly ngendlela uma umlalela ngayo uyakuveza ukuthi inkulu irole edlalwa uDuduzile kakhulu kwi-MK Party than the current leadership ekhona, because uDuduzile even le leadership ekhona ku-MK Party uyena olekelela ubaba wakhe ukubuka ukuthi lama leaders a-appointed kwi-MK Party eze ngeqiniso yini ukuzokwakha noma azobhidliza, yayibona. So manje ngicabanga ukuthi singama-members nama-supporters e-MK Party siyadinga ukucaciselwa kuko konke lokho ukuthi ngempela especially nje mangakhulunywa kakhulu ngoDuduzile, i-leadership ike sichazele ngoDuduzile ukuthi empeleni noma umsholozi specifically empeleni ingakanani i-role edlalwa uDuduzile uma ngabe kuhlangene i-leadership ye-MK Party. Ingabe nayo uba yi-part of ama-meetings e-leadership? Mbuzo wokuqala lo. Uma eyi-part of ama-meetings e-leadership ye-MK Party, yiphi i-role ayidlalayo kulawo ma-meeting uDuduzile? Uma kuwukuthi akabi khona kuma-meetings e-MK Party leadership, then kuyiqiniso kangakanani ukuthi after i-leadership isihlangene yenze iy'nqumo, kuyiqiniso kangakanani ukuthi ubese mhlawumpe uba nethuba lokuthi abheke lawo ma-decision athathiwe lapho bese waxoxa ngasese nobaba wakhe uZuma, bese ba-override noma ba-overrule empeleni izinto ey'thile ey'khulunywe kulawo ma-meeting.
uma singake sicaciselwe kulezo zinto zonke, because akusizi ukuthi sibe silokhu sibona kwi-media kukhulunywa izinto esingenabufakazi ngazo ukuthi ziyenzeka. Kodwa ngikholelwa yilokhu mina. Ngikholelwa ukuthi uma kungasukuma yena uqobo lwakhe umsholozi athi, yabona-ke manje ngiyokhuluma nama-supporters e-M_K Party noma nama-members e-M_K Party. Ngifuna ukuwacacisela nje ngendodakazi yami uDuduzile ukuthi ku-M_K Party imaphi ama-role awadlalayo, especially kwiy'nqumo ezenziwa kwi-M_K Party lapha kwi-high level ye-leadership. Uma kungenzeka into enjengalezo ngicabanga ukuthi kungenza enkulu i-difference kubantu aba-support i-M_K Party, because abantu badangele, ba-disappointed, ba-confused okukhulu nakakhulu, ba-confused abantu ukuthi i-M_K Party ingabe ngempela ilawulwa kanjani, ama-decisions enziwa kanjani, kuyiqiniso kangakanani lokho okushiwo uFloyd nabanye, because akusiwo uFloyd kuqala njengoba ngike ngasho, even the previous ones abake baba ku-M_K Party nabo baye ba-complain-a ngendaba yokuthi i-M_K Party engathi ifamily inesandla kakhulu kuma-decisions than i-leadership esazi thina ukuthi appointiwe. Yabona? oJabulani Khumalo bakhala ngento efanayo. Igama likaDuduzile lalilokhu livelile nakubaba uJabulani Khumalo, livelile namanje kuFloyd, nanguNomary Phathi, naye sele ukukhulumile ekugcineni etshela abalandeli bakhe lapha. Ngizothi bese-quote mangingaphosisi laphana batshela ukuthi niyabona ukuthi lento kahle kahle is about ifamily, kusho uMary Phathi. Uthi uMary Phathi i-M_K Party kahle kahle is about ukuzuzisa ifamily yakwaZuma. Okusho ukuthi ama-decisions enziwa ku-M_K Party kahle kahle awakwaZuma kahle kahle. Laba nje abakhethiwe abangama-leader e-M_K Party kahle kahle ngiyaxolisa ukusho leli gama leli, kodwa ngathi bangopopayi nje, bona bayatshelwa ukuthi yenzani kanje, yenzani kanje. Yingakho ngithi kungasiza ukuthi uma umsholozi engakasicacisele ngerole yakhe nerole yendodakazi yakhe, mhlampe nayo i-leadership ye-M_K Party ike ibe nje nesibindi, ithathe i-decision ihambisana naye umsholozi, bake bazosivezela ukuthi bona ingabe ngempela kuyiqiniso yini lokuthi iy'nqumo abazenzayo basuke belawulwa uDuduzile noma basuke belawulwa umndeni wakaZuma, noma benza iy'nqumo ezifuna ukuyisa i-movement phambili. Sifuna ukuthi nabo basicacisele, yabona? Akusizi ukuthi ithuleke eside isikhathi le ndaba, kube ne-confusion engaka ngoba abantu ba-confused, kufanele ba-address-we ngokushesha. Nikhumbule-ke baholi bethu ku-M_K Party ukuthi i-party le sikholelwa ukuthi i-movement yabantu, futhi kufanele kulalelwe abantu kuqala, i-priority ibe ngabantu. So kufanele ukuthi balalelwe lama-concerns nje agcwele emphakathini, iy'khalo ezingaka ezivela kuma-supporter e-M_K Party, ngicabanga ukuthi kufanele ku-address-we lokho as early as possible. Kungibonakala kakhulu ama-elections asaseduze, kufuna sisebenze ngoba kumanje kunendida, sihlukene phakathi. Khona abathi hhayi ayisekho lento, sebahudula iy'nyawo abantu, ama-program amile, akuyeki phambili. So kufanele ukuthi kube clear ukuthi kwenzakalani, yayibona? Yiko ngithi ake si-address-we ikakhulukazi kule y'nqumo ze-M_K Party ukuthi zithathwa kanjani, ifamily yakaZuma i-involved kangakanani ey'ntweni ezi-decide-wa yi-M_K leadership. Yiloko nje, akusiko okuningi bengithi angizokukhuluma la bafowethu. Yiloko nje, uma ngabe lo mlayezo ungahamba mhlawumbe uzofika endaweni e-right, ngicabanga ukuthi loko kungangijabulisa kakhulu, kungabajabulisa futhi nabanye abathanda ngempela i-M_K Party. Mangikhuluma-ke ngendawo e-right, ngikhuluma ukuthi uma ungahamba nomlayezo uze uyofika mhlampe kubaholi bethu abaphezulu ku-M_K Party,
abaholwa uNxamalala kungakuhle kakhulu. Siyayithanda i-MK Party, sihleli la kodwa kunento eziningi esinembuzo ngazo based on izinto eseyishiwo kaningi, not just uFloyd. Yingakho nje mina uFloyd ngeke ngize ngikhulume kaye negative kakhulu ngaye ngoba eziningi zezinto azikhulumile uFloyd nge-MK Party esephumile kube no-SG. Izinto ukuthi bezikhulunywa nangabanye abaphuma kwe-MK Party. Akusizinto ezihluke kakhulu. Ukhuluma naye cishe izinto ezicishe ezifana nezabanye. Okokuthi nabanye abasekhona ke-MK Party bebalokhu bezikhuluma. So ingakho ngeke sithi uFloyd kufike naye konke lokhu, cha. Mina ngiyibona ngaleyo ndlela. Ake siyixoxeni ke bafethu. Niyibuka kanjani le suggestion yami engiza nayo la yokuthi uMsholozi akakazosicacisela ngoDuduzile ukuthi irole yakhe ingakanani kwi-leadership ye-MK Party makwenziwe inqubo. Yayibona ilowo nje engifisayo. Ngiyabonga ke ngokuthi nibe la ni-subscribe, ngiyabonga ukuthi ni-follow na ku-TikTok. Kwangathi ningaqhubeka nisupporta le channel iye phambili sikhule bafethu. Ngiyanibonga kakhulu nje wasesibheke nje ku-5,000 subscribers. Kusho lukhulu kimi lokho. Kusho nokuthi umsebenzi semkhulu kakhulu kufanele ngiwenze ukukhulisa le channel nama-program esizoba nawo la athi uku-edeka ikhole channel ephambili. Ngiyanibonga bafethu niphile. Asidibane kuma-comments. Thank you so much.